Mina nawe sizama impilo. Mina nawe sithandwa sami. Sizama impilo yothando. Uyisibani sami sokukhanya. Impilo angiyiboni ngaphandle kwakho mntakwethu. Uthando enginalo ngawe alufaniswa nanto kulomhlaba. Anginakho okuningi kodwa uthando lwakho lohlezi lunjalo. Mina nawe sibuthwele ubunzima. Uma ngibona amanye amantombazane ngikhumbula wena sinqanda mathe sami. Uma kufika izimbangi zami kuwe, amazwi ami esikhumbuzo enhlizweni yakho uzungawakhohlwa mntana womuntu. Kimi umthombo engiphuza kuwo mina ngedwa. Ungikhumbule themba lami. Mina nawe sizama impilo. Ngiyabonga. S of B Poetry.